to just let us go, cross over to the other side. Akasho ukuthi phakathi nendlela kunezivumvu. Akasho ukuthi phakathi nendlela abantu bazongena emkhunjini. Akasho ukuthi phakathi nendlela njengoba kuneminye futhi imikhumbi kuzoba ngathi siyafa. Uthi thina siya to the other side. Ngiyazi akusimnandi ukuthi bathi bakutshela ukuthi I go to the other side. Bese kuba nezimo ezenzeka phakathi. Ukholwa kuyakhohlwa okwenzekayo manje. Ukholwa kuyabuka ukuthi bazesiyaphi. Ukholwa kubuke the end goal rather than the situation right now. Ukuthi manje kwenzakalani akukwazi ukholwa kwami ngoba ngiyazi khona la ngiyakhona. Oh yeah. After peace, ukuthi ngiyofika. Kodwa ngikholwa lo shilo. Amen. Ngikholwa lo we are going to. Yes, Lord. Akazuke wayiphupha ubonani enhle ngempilo yakho eyenza ube sure ukuthi lo kukhuluma kaNkulunkulu but mhlawumbe waprofethwa concerning yonke lento ekumele ize kuwe enhle kodwa whatever tuyahlanganisa 1 no 2 kukhiphela 15 siyo lento okuyidile but I want to tell you ukuthi lo uthembisile akasiphoswa isithembiso sakhe usayithola ukuyisa khona into abenzela yona nawe ungalahli thawula zophakathi nendlela yebo mazenge emkhunjini wakho awethuke bathula sika kodwa benzela uzokufundisa ukuthi unamandla okuthulisa iphepho shaka benzela uzokufundisa ukuthi la uyakhona ungeke ube wedwa nakhona ilasa sekhona khona kuthuliswa iphepho kangakanani la uyakhona. My God, come on sir. So ndikime yethu sifuna nje lo bese chapter singene. Yeah. Sikhohle ukuthi izinga leziphi zakho. Yeah. So uNkulunkulu makangakisusa la. Use primary iphupho lakho boundless athathe lapha primary akufake clinic. What are you going to do? Use primary ufuna ukuba ipolice akususe primary akufake ipolice hambe yohamba lesasigebeni nophyothi. What are you going to do? Are you understanding? uNkulunkulu akusinkulunkulu we-disorder. Uyakwazi ukuthi yebo udestined ukuthi ufike lapha but I will take you step by step. Come on. Unike thina le process sizwa ngathi sekukhulu lokuthi silinde kuye sizobona ukuthi senza njani. Ngizawuthatha le mali yakho yokuship Jehova ngihambe ngiyoyifakela le ngiyoyithengela le khasi ukuthi mfundisa ngisakwazi ikolede phela njani ngoba wena phela unayo yonke kanjalo lo 100% umholo wakho akuthi Jehova so why nikolede why wakho usibhadala ngoba besithi unayo yonke indlela yokwenza. Does tithing make you to come out of debt? Mongenile noma uzofuna ngaleyo process but the burden will be lifted off. Yeah. Amen. Are you understanding? Amen. Are you here? Yes. I'm trying to say, ngoba thina sifunde process sizenzela izaba nezindlela zokuthi sizophuma kanjani because asifuni the step by step. Yeah. But if unokholwa, oh my God, siyazi ukuthi yebo hawusemsele nona yazi lo thembe angathemba ngisho isivalo sethu. Kwabanye bethu angisho kuba ichanke enkulu 10%. Yeah. Usweleke ungathi crossa ngayo. But because khona imethemba. Yeah. Oh my God, my Father. The process is very much important. Yeah. And ukholwa kwenza ukuthi uthembe lokuhola kule process ukuthi angeke ngishiye la. Akathanga asambe isofelo lwakhe. Amen. Uthena masiye to the other side. Yeah. If yena khona escape sami. Hey, niyazi noba ngena manje. Come on sir. Ngenzela because abafundi bakaJesu bebabadumo. Beyinhlanzi. Yeah. So chances are they knew how to swim. Yeah. It's just that they don't know in the storm. Kodwa kufa kwabo bekungekho kangako. Kodwa
uJesu sikasizwe ukuthi wabafunda ukubhusha kangangokuthi wathi noma ufuna ukuya kibo bamshile nestep azakabhusha kibo wakhetha ukuhamba phezu kwamanzi kodwa wenza izinto ezingenzeki zenzeke uyasipeshaliza kulokho. So I don't know about you, if I call escaping from noma amanzi angangena zaphezulu kunezinto ezithule bakahamba phezu kwamanzi neskepe singahamba sigolema noma number 2 uzobhuka thulisa umoya kodwa kwabo kumethemba ukuthi to the other end we are going there. Hey, I'm going there. Nobody can stop me. Ooh, I'm going there. Don't you want to go too? Yeah, I'm going there. Nobody can stop me. I know He is the way, the truth, and the life. Oh my God and my Father. Woo, la parabashuka saya. Awufomoyo tamandlo khona. Na kunezinto ungakholwa okunamandla okuzenza empilweni yomuntu. Ukuthi usefonzweni nabantu abangakholwa. Ngisho sowushumayele kangakanani umfundisi bafundisi. Uma abantu bangakholwa kunezinto ozoyibona ngabantu abangakholwa. Ngisho sohlabelele kangakanani mzalwane uma abantu bangakholwa. Ngisho sowuthandaza kangakanani mthandazo uma abantu bangakholwa. Uyazi ukuthi uJesu kunento angahlule kuJesu. Lithi iBhayibheli asefikile endaweni yakubo waphikisa labo nalabo nje abagulayo nokugula okuncane wazama ukwenza lutho olukhulu ngenxa yokungakholwa. So abantu abangakholwa bayakwazi nje ukuvimba nje the flow of the spirit. Yebo umoya ukhona kule ndawo futhi uzele ukuzobhudula umuntu bedinga umuntu akakholwa. So lo muntu akakholwa ukuthi ayithinte zokwenzeka futhi noma ungakhuluma ngwane uzoshaya kuye namuva. Abantu abangakholwa kunento nje oyizwayo ukuthi noma sokhulumile amanzi imvula yehlile iphinde ibuyele igeleze nje ingangeni phansi. Ngoba kuyingozi ukungakholwa. Lithi iBhayibheli bofunda kuRomans lithi awungacabangi nokucabanga ngezindlela zokuzithokozisa esonweni kodwa umuntu ongakholwa uthela kuzwile lokuthi nje aphuma athi mangathola wane emandayo athi nje mangathola lo yasese athi nje mangavuka ukucabanga ngayo yonke indlela unengadibana naye kumnyama yonke into angacabanga nje ethi angikholwa. So yonke into enganako ukukholwa. It doesn't matter the preaching. It doesn't matter the encouragement. It doesn't matter the scriptures you are praying. We are fathers. Praise the Lord. So the power of believing, the power of believing, the power of believing. Ungakholwa kuvala amehlo akho kuba yifu emehlweni akho ukuthi ungasaboni nesimangaliso uNkulunkulu akubekiswe. Ethaphendulile uthi Jehova ngicela leyanto Jehova athi yiyo le mdalame yakho ngoba ukholwa uyome lapho uzuyitoshe lokuyitosha ukuthi uyashesha ukuze uyakuza ukuphepha. Kodwa lapho ukholwa khona lithi iBhayibheli uthi nje mawuqeda uthi amen edolweni lakho kwesisuku soyasimba ngoba soyiphethe lento ngoyiphekele. Yebo ngibonana ngamehlo kwamanje kodwa ngoba ngithe amen senjalo sengiphethe. Lisho njalo iBhayibheli lithi when you pray make sure that as you pray when you declare your amen just believe that you have received it. Hayi ukuthi usazoyithola, hayi ukuthi uyitholile, say wayithola, it's in past tense, you have received it.
into sonikwe yona. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wazi isikabezana nokuzokhulumana, wazi lemicabango isesekude ingakafika empilweni yakho. Lento zoyisho ngolwimi lwakho ungakaqalanga ukuyiphilisela, uNkulunkulu bekasayazi ngoba uye osinika ukufisa nokwenza. Nokuthi ufisele imoto enkulu, ungashumayeli ngemoto enkulu, but nokuthi ufisele into enkulu nanoma ungashumayeli ngaso, nokuthi ufisele amandla angikho lapho, kodwa lithi iBhayibheli uyakunika kona. Usengakabanga nokusho ngoba uye ukunika ukufisa bese akunika nokwenza, ukukhuleka akunike nendlela yokuthi uzokuthola njani. Kodwa la kungenakholwa khona abantu bayakhuleka nje kube kumosha amagama. Atmosphere of receiving ayikho nasengqondweni. Yebala ngiyacela ngosiyami ngithole ama-distinction. Yebo mntanami usokwatholile mayephuma la akayakhi into ethi ngikhulekele ama-distinction engqondweni yami. Ayikho into ethi ngilindele ama-distinction. Angeke ayivukele encwadi, angeke akubambe. Uzobonile ngalokhu kandinda zula athi sekakhathele athi uyocrema. Sure. Because the atmosphere of distinctions ayikho engqondweni yakho. Are you here? Amen. Amandla okukholwa. Ukungakholwa kuyakwazi ukuyiklawuda impumelelo yakho usunikwe yona. Ukungakholwa kukwenza ukuthi ugcine uhamba ngokubona. Bethi bakutshela ukuthi kunje uthi hayi la emhlabeni. Semhlabeni. Kusiyo yonke into edinga umthandazo. Kusiyo yonke into edinga umthandazo. Yazi ukuthi umanze wafika kulelo zinga suke sekuphelile ngaye ngokukholwa. Amen. Lokhu phela kudinga umthandazo. Ayikho into engawudinga umthandazo. Yebo ezinye izinto udinga uthandaze bese uyenza. Kodwa yonke into idinga umthandazo. Amen. Because umthandazo yila mandla noma usebenza ngala mandla avalelwe la kuwe ukuthi kwenzeke. Lesikhathi uthi akusiyo into edinga umthandazo edinga. Ezinye izinto idinga imali. Ezinto edinga imali idinga ukukhashwa ngomthandazo. La kungenamthandazo khona kuthi hayi ngisho imali ngakho. Ungaliphathi isaka lemali makungenamthandazo kuthi hayi. So uvela ubone ukuthi hayi khona ungane kumlahlekele ngokukholwa akusekho. Lesikhathi kumele senezinto ezingadingi umthandazo. Mongakhona ukumsiza bona ngakudonseli lapho. Hallelujah. So ungakholwa kuyabulala. Ngisho ukufa fi. Ngiyazi siyasho sithi ufuhamba ngelinye izinga lokufa ngisho ukufa fi sikufake egodini ngenxa yokungakholwa. This other time umprofeti kaJehova Elisha uyafika uthi yebo mmemezele the drought and everything, but tomorrow by this time kuyobe ukudla sekhona uNkulunkulu sekawuphendulile noma izifiso zethu seziphendulekile. Ithi leku yenkosi, inkosi eliyinkosi esizweni saka-Israyeli. Ithi noma uNkulunkulu angavula amafasitela ezulu, angazi bengawathatha njani amafasitela ezulu kaJehova, ngoba uJehova uthembisile ukuthi ngiyovula amafasitela ezulu ibusiso. Ngiyazi ukuthi sometimes kuyajabulisa amasiso lento eyibusiso. Mangathi nje ubusisekile ujabula kakhulu bese sengikutshela indlela kuphela phambi. Sisazwana mos. Sisazwana. So unbelief can kill somebody. Afumuntu ngento leyamadlula kiyo. Into engicela ngiyifundisa ukuthi omunye ethi nje ngokuzwa into ithi sakhanda athi ngiyapha. Treating yourself to die. Oh my God and my Father. Angazi bangakaba ke bakokodelwa ukufa. Ukubona ukufa ngemele ukuthi yakufike. Oh hallelujah. Makigcika ngemoto bazalwane yakho. Kangaki 4 times.
Yena cishe bekavukile makwenzeka mina incwadi abangazibeki kuphi. Kodwa ngiyakwazi ukuva ngoba ngiyakuthatha. Ngiyakuthatha. Ngashayisa futhi ngemoto yokushayisa inyamazana. Bekisele nje into yodwa ukuthi ngikhulume ngomlomo. Ngashumayela ngolesithathu umfundisi walelo suku. Ngolesine kwakhona ngiyoshayisa ngemoto. Ngashumayela ukuthi ngiphinde kwasani uNkulunkulu akawafike empilweni yami ngizithululile. Ngasho njengoba ukuthi ngilukulokuhle ngilipedile ibanga lami. Ngeza usathane lokho angiprovokhe engqondweni asho ukuthi salukhonfesa ukuthi sekuphelile. Asazi ukuthi uke wakokodela yini ukufa emnyama. I'm trying to show you, makungekholwa ukuthi ukufa bakokoda ukuthi analo. Bakhona esibanjwabile bekungasisi isikhathi. Manje bavula bamkele. Ngenxa yokungazi ukuthi ukufa nako kungaphezulu kwenyawo zethu kusazopheleliswa kodwa already singcobile ngoKristu. No. So mfundisi angeke sife, good chance angeke sife. But we will continue to die if uNkulunkulu esibisa. Amen. But nje ukuthi ukufa kungithathe before my time, never. Amen. Hallelujah. Praise the It's the Lord. attitude you keep. Yeah. It's that something Abraham. Yeah. One servant of God, Archbishop Benson Idamo, umlando wakhe this other time uhleli phansi bayadla idina awabela umemeza mama ukhelo umlando wathi heaven is calling me, who wants to go with me? Can you imagine such greatness? And then of God uyezwa ukuthi angiyifinyilizwa amazulu uthi amazulu ayambiza ubani ufuna ukuhamba nami. Wakuza kayi-3 wangabi khona ophendulayo ngale ndlela yokuthi sifuna ukuhamba nawo wahamba wahlala phansi mangisizwa le story wathi mayefika waphefumula kakhulu wabahamba ngomphefumulo wakhe. So ukufa akunamandla phezu kwethu. Uthi Jesu angifi kodwa ngiyayibeka impilo yami ngizoyithatha futhi. Who are you to die? Why do you open up to death? Oh Lord. Ngoba sonenkinga nyana sowubuyela kule zona ngokuzenza izona. Ngoba sekunepressure nyana sowubuyela kule zinto ngokuzenza izona. Kanti ngibani uNkulunkulu omthembayo? I know I'm preaching. So uthi kumele uwelaja kulengelo wena uzoyibona lento ekhuluma ngayo. Ukudla shall be supplied esangweni. Bantu bazokuthola kodwa wena angeke ukupheze ngoba impilo yakho angeke isaqhubeka nokuba khona. Lokuthi umelene nenkawu kaJehova wezizona. Lomuntu uthi noma uNkulunkulu angavula amafasitela ezulu angeke kwenzeke lokushona. That's unbelief. Then unbelief yenza lokuthi umelane noNkulunkulu. Engabe ngokwazi bantu abanganawo ukukholwa bamelene noNkulunkulu. Oh hallelujah. Praise the Lithi Lord. iBhayibheli yathi makwenzeka izwi kaNkulunkulu lifezeka yaba yokuqala le ndoda ukugijimela ngiyobona eSamuel ukuthi ngempela uNkulunkulu sekayenzile ngoba abantu abangakholwa bayathanda ukuba bonkana nezinto zikaJehova. uNkulunkulu ashilo ukuthi ningena thandaza fasta zilukudla emthembe angafuni ukwenza konke lokho kodwa makwenzeka izinto ezinhle bayafuna ukuba bonkana lezo zinto. Lithi iBhayibheli abantu bafika ngejubane elikhulu bamshayisa bamnyathela wafa. Because of unbelief. Is God unfair? No, God is very fair. But your unbelief is unfair. Turn a man of call. I'm about to close. I see you Mark 16. Mark 16. Mark 16. Ufunde 16. Ufunde 17. Okholwayo ababhathiswe uyakusindiswa. Kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngegama lami bayakukhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha. Oh my God.
okholwayo abaphathisi uyakusindiswa kodwa ungakholwa uyakulala. Yeah. So ungakholwa kunokulala. Kodwa the power of believing, amandla okukholwa kunokusindiswa. Mhlawumbe ukhona mdala ukhona kule ndawo namuhla, yebo uyalihamba isonto, yebo futhi uyalithanda isonto, kodwa bongakase ukholwe kuJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wakho. Lithi iBhayibheli uma ungakholwa namuhla uyakusindiswa, meaning uyongena kulo mbuso wokukhanya, kulo mbuso wamandla. Amen. Kodwa uma ungakholwa already ubonaniweyo, uNkulunkulu ufuna ukuyisindisa impilo yakho. Bese selithi kuneyibonakaliso ke ezihambisana nabakholwayo. Kuneyibonakaliso ezihambisana nabakholwayo. Yes, Lord. Kunezinto ezinhle Yes. ezenzeka kwabakholwayo. Yeah. Izinto zikaNkulunkulu zihambisana nabakholwayo. Oh hallelujah. Praise the Lord. So lesikhathi kuba khona okholwayo kuneyibonakaliso ezizohamba nawe because wena uyakholwa. Yeah. Hayi my God, kunezinto ezingeke zafika zahlala kuwe because wena uyakholwa. Yes, baby. Kunabantu abanamathelwe izinto athi uhlabelelayo mabala wonke awungcolisi umoya wami. Awufuni ukuba nomzalwane ongcoliswa mabala wonke. Njalo umabala onke kodwa kunezinto ezingakhona ukuhlala ezikhona ukungcolisa umoya wakho. Ukukholwa kuhamba neyibonakaliso. Ibonakaliso zinamandla okukuguqula wena ukuthi uguqule izinto. Amen. Haya. Mighty Jesus. Ukukholwa kunamandla ukuthi wena ukwazi ukuguqula izinto. Mithi abakholwayo ezibonakaliso ziyoba ngabe benze iphutha abangakhulumanga ngokuthi sikwakha njani ukukholwa. Mawufunda kuRomans chapter 10 lithi iBhayibheli masifunda lapho Romans chapter 10 lithi ukukholwa kuza. Oh my God, thanda ukukholwa kuza ngenxa yokuzwa umlayezo ngoKristu Jesu. Now you have got it. So ukholwa akuzi ungakazwanga lutho ngoKristu Jesu. Ukholwa akuzi ungakazwanga lutho ngezwi lakhe. Abantu abaningi balahle izwi lakhe. Abantu abaningi, oh my God, sebathenga ukuthi akuthale bayisonto ke bayoshumayela. Nabo nantokozo yokuthi bazoshumayela. Kanti noma uwedwa awukwazi ukuzidlela nomculo, awukwazi ukuzilandelela uthusele. Kanti ukholwa akuzi kunganazwi. Ukholwa akufiki kunganazwi. Lalela ngikutshele, noma kungathiwa uyalimemeza, umemeza I don't know what, ngoba sobukene nesimo sokuthi angeke kwenzeke mina ngisindisiwe, akuzi ngokusindiswa kuzwa ngezwi. Ukholwa ungasindiswa, ukusindiswa kodwa unganazwi, uempty, awunako ukholwa. Hayi mina ngiyakwenzeka isonto esolila akuzi ngokusonta kuphi kuza ngezwi. So umbuzo uthi uzwene ezwini lakhe. Ingakho uNkulunkulu kuJoshua kumele aqoqe alwiziphi, akamtshela ukuthi train amabutho Joshua, akamtshela ukuthi fundisa amadoda ukulwa, akamtshela ukuthi bavuza ngo-6 ekuseni bagijima intaba so bazobona endurance, bazobona strength, akamtshela ukuthi abafundi ukuvika nokugwaza, nokumtshela ukuthi vina nomthetho lencwadi yomthetho mayingasuku olubili lwakho wozidlalayo imini nobusuku khona indlela yakho izohlakamela ibe nempumelelo. Oh my God and my Father, manje imfiso inqoba njani ngencwadi yomthetho? Lokho kusenhlizweni yakho ngencwadi yomthetho uyaphuma ube uphila ngokubukene nesimo. Lithi iBhayibheli exercise, gym, it is necessary but for a certain portion of life. So we should use our cause of our feet and everything. But prayer and believing, it is essential for every part of your life. It is important for the body.
ukuze ungasheshi uguge futhi, ukuze futhi ungabanjwa lula izinto ey'ncane zokugula. Uyaba healthy ungagijimanga. Bakhona abagijimi kodwa ba-healthy. Benza nje imisebenzi nyana ibajimise babe right. But tell Jehovah it is beneficial for every part of life. What am I saying? Mawuzwa nguJesu. Lithi iBhayibheli uphendula uSathane uJesu uthi umuntu angephila ngesinkwa sodwa. Abezempilo bakutshela ukuthi idle breakfast ibalulekile. I discovered ukuthi ibaluleke ngoba iyakulambisa. Uzochubeka udle futhi kakhulu samo. Bathi i-breakfast ibalulekile. Bathi idle emini ukudla okuphelele 7 colors if it takes that. Bese sokudla ngayo ebusuku. Kubalulekile information edingekayo futhi kumele sikulandele ukuthi umzimba wethu u-adjuste kahle empilweni. But uthi uJesu wayephendula uSathane uthi akusisi isinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Seyikhona i-breakfast, khona i-lunch, ikhona i-dinner. Akusisi isinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Meaning ziyafika iy'nkathi la kumele ngibeke isinkwa khona eceleni. Ngoba lithi iBhayibheli alibese lithi kodwa nangamazwi. Kodwa lithi ngamazwi lithi akusisi isinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Kodwa ngawo wonke amazwi avela emlonyeni kaJehova. Meaning amazwi kaNkulunkulu awakhompera nalutho. Isinkwa yebo ungasishiya uqhubeke uphile. Apparently ukhona ukuphila 40 days ungadlanga ungaphuzanga amanzi because lokhu semzimbeni wakho kungakulasta for 40 days kulaba abasaba indlala. So mabathandi ithuna lendlala basho ukuthi you can survive 40 days and 40 nights without food. Uqhubeke nje uphile ungonakalanga lutho. Oye kuzoba umathambo but still uzokuphila. Amen. Kodwa amazwi kaNkulunkulu ngaphandle kwawo you cannot survive another day. Lokuthi uphila ngaphandle kwamazwi kaNkulunkulu ingakho nje nawe. Because kuwe bekunamazwi kaNkulunkulu uzoyitshintsha lento iyona ukuthi ongayithandi. Because iBhayibheli lishilo ukuthi yenzani ngalesi simo esinjalo. Kodwa lokuthi awuyanga eBhayibhelini ingakho nje ungakatshintshanga kuleso simo. Mhlawumbe khona oyitshintshile because amazwi othi mawafaka kuwe afika kunikeze revelation njengoba mfundile ukumelana nalokugula engikhuluma ngayo ingenxa yamazwi bewamaphakathi kini. Kodwa mhlawumbe kunesimo ungazwanga amazwi kaNkulunkulu kiso sithi masifika singishaya ngoba nginawo amazwi. Ukuze ngithole amazwi kumele sengibuyele encwadini yokuphila ngithole amazwi okuphila. Oh my God and my Father, am I making sense? Abantu abaningi abanawo amazwi ngaphakathi kwawo. Yonke into iyabashaya, yonke into iyabahlula, yonke into iyabadikibalisa. Indaba kunamazwi ngaphakathi kini. Kodwa uma ungathola amazwi, yonke into uzoyishaya, yonke into uzoyihlula, yonke into uzoyidikibalisa. Lithi iBhayibheli resist the devil and he will flee. Oh my God and my Father, how do you resist a person who knows scriptures more than you? How do you resist somebody who has all the tricks of life more than you? How do you resist somebody who has the schemes and deceptive lies more than you? But if uwazi amazwi uzo understand that into you will put him to check. Ukuthi uKristu inhloko. I am the body. Then I stand in the authority of Christ Jesus because the government is upon his shoulders. He has given me to rule and dominate. So Satan because I have been given authority above him. Because in the name they will cast out demons. My body, they will speak or preach in new languages. So now in the body, even if you know Christ Jesus, if you need the power to if you order, then I keep them about the man we may stand on our feet. I keep them about the man that is with you because in his name, everything else has been put under your feet.
In his name, there are signs that will follow you. Kuneyibonakaliso ezizokulandela egameni lakhe. Amandla okukholwa ukuthi alethe ibonakaliso. Amandla okukholwa ukuthi akwenze usondele egameni lakhe. Amandla okukholwa ukuthi atshintshe wena ufane naye. Amandla okukholwa ukuthi enze wena ukholwe lokho akushilo ezweni lakhe. Amandla okukholwa they transform you. Lithi iBhayibheli siyabuka we behold as in a mirror. Sibuka njengasesithombeni. Sithi masimbona yena sizibone thina bese thina siyaguqulwa sifana naye. Amandla okukholwa akwenza ungasayiboni ngendlela okungayo kodwa uyibone ngendlela yakhe. Ngoba yena wenziwe isono engenasono ukuze mina ngithathe ukulunga kukaBaba, ukuze mina oh my God and my Father. Amandla okukholwa akwenza ukholwe ngamaphutha akho umusa wakhe. Abaningi babanjwe amaphutha awenza bakholwa umusa wakhe. Abaningi babanjwe izinto zayizolo bakholwa umusa wakhe. Ngoba ukukholwa kusekho kuleyo ndawo kodwa ngakulokholwa uyakholwa ukunqoba nokunqoba. Uyakholwa ukuba ngaphezulu ngoba samkelisa umusa phezu komusa. Ngoba sihamba okukholweni ngaphezu kokukholwa. Ngoba sihamba emandleni ngaphezu komandla. The year of great exploits needs people who are filled with faith. Abantu abakholwayo egameni likaJesu Kristu. Ithi le ndoda kuMark chapter 9. Ithi le ndoda kuMark chapter 9 verse 22. Simfunde fast sifunda lesizulu kuzoba masinya be. Uyiphansile kaningi emlilweni nasemanzini ukuba ayibhubhise. Kodwa uma unamandla okwenza utho sihawukele usisize. Sizochubeka manje. Uma unamandla okwenza utho sihawukele usisize. Uma unamandla okwenza utho kwempilo sihawukele usisize. Njalo nami uma unamandla ubambe lapho ungakholwa kwenza ukuthi mawume phambi kwalo muntu onamandla okwenza utho ungakholwa lokuthi lo muntu unamandla okwenza utho. Lento akusukukholwa phakathi uma unamandla yikho bebafundi bakhe bahlulekile ukukhipha le demoni. Akasakholwa ukuthi yena angenza utho. Sekuba uJesu uqobo lwakhe ulimandla omdali wempilo, umuntu ophethe impilo, umuntu umhlaba obambe kuye. Ithi le ndoda unamandla, meaning I have seen people trying and failing. Sesile bodokotela bahlulekile, sesile ebantwini bahlulekile, sesile abafundisi bahlulekile. Nawe uNkulunkulu ungakhona yena kodwa ungakhona it's fine. Bese sasamngene akekho umuntu onamandla okwenza utho. My God and my Father, kunabazalwane sebayaya sinoma sebayaya nje esontweni kodwa abasakholwa ukuthi khona into engaguquka ngale simo sabo. Sebadothi nje uma ukholwa ungenzeka makwenzeke kodwa makungenzeka ngalutho vele sindele lokho. Yingakho abantu abalandela izwe litshela ukuthi don't expect anything so that you won't be disappointed. Uthola umzalwane wonke amemeze athi ungalindele lutho kubantu nakwizinto ngoba vele akekudisappointed kanjalo. People who have faith they still believe ukuthi uNkulunkulu unamandla okutshintsha lesimo. I cannot be preaching down everywhere down. I cannot be preaching unword. I have hope and I believe that God can still change it. It doesn't matter chincha namuka, but God can change it. Chincha izolo, but God can change it. I'm not gonna come here with a day, with something like that. I know my God will change it. 23. Come on, baby. 23. uJesu wayesethi kuye uma unamandla Because uJesu uyathendeka ukuthi umuntu usebenza imisebenzi yamandla so osothi uma ungakhona uhlakaniphiswe wena bokuliphithela ukhulume khona namuhla ungazi ukuthi ngethe izinto ezimamalisa so ngoba nasenjeni report bayithumela ijona abafika ukuthi abani kuyilandele ukuthi siyabona abangakhuluma bayakhuluma ijosha siyahamba engenzeka ubantu ungenzeka kule ndawo then wena uyaphi ukuthi uma ungakhona. Bazalwane uJesu la uyamangala uthi if I can uma ungakhona uyamangala because umangazwa inasi smell sokungakholwa esimbalelisayo ngoba uJesu uyabalela
nakhona. Yeah. Ah, my God and my Father. Thubeka mama. Konke kungenzeka kokholwayo. Uyise womntwana wayesememeza masinyane wathi ngiyakholwa. Siza ukungakholwa kwami. Siza ukungakholwa kwami. Lithi wamemeza masinyane. Ngizomemezela ukuthi nanamuhla bomatshintsha masinyane leso simunyana nje esincane. Lesikhashana lethuba nje bomatshintsha. Wamemezela masinyane wathi ngiyakholwa. Siza ukungakholwa kwami. Mina awukususe nayo indaba yokungakholwa. Awukususe kuleya ndaba yokungakholwa. Asale kabusha. Ngiyakholwa. Siza ukungakholwa. And you know who to do that. I'm close right now. I don't know who to qualify it. I'm close right now. I don't know who to qualify it. I'm close right now. But you can change your story right where you are. Oh, I'm changing the sako. I'm to put it in the bag. I'm to be beside the bag. What's the whole matter? You see, I'm called. See, I'm called. I'm called. See, I'm called. Abantu abaningi bebamanje ukungakholwa. Abantu abaningi bebasakalile njengomuntu uthi ushumayela ingeke phambili. Bakanatha mfisha kangaka yena. Khona into uNkulunkulu angayenza. UNathaniel wakwenza lokho ngoJesu. Batshela ukuthi simtholile umsindisi. The Messiah uvela eNazaretha. What Nazareth? Can anything good come out of Nazareth? Sekayijajile indawo. Wafika umprofethi omkhulu omkrestu Jesu. Wafika uNkulunkulu omkrestu Jesu. Wamtshela indaba zakhe wathi sengiyakholwa. Athi ukholwa kuphela ngoba ngitshela ukuthi ngohlele phansi kwesihlahla samafitha. I want to tell you somebody ukuthi bongasho ukuthi ngiyakholwa ungakayiphathanga ngesandla. Bongathi ngiyakholwa ungakayibonanga ngamehlo. Bongathi ngiyakholwa uphume nayo namuhla ujike nayo. Bongathi ngiyakholwa siza ukungakholwa kwami. Siza ukungakholwa kwami. I believe. I believe. I believe. I believe. To them that believe, these signs shall accompany them. These signs shall accompany them. Ula prasuka la bashata. I want to pray with few people who are saying, I believe. I believe. I believe. I believe. I believe. Quickly come up front. If you say, I believe. I believe. I believe. Right now you believe. But manje so yakho. Manje so yakho. Hold up, proceed.